that, yeah. Hey, yeah. Woo! Hey! Yeah. Woo! Oh, yeah. Are we calling the wall? Emtimbeni omkhulu. Ebukosini. Oh, gangolongolo. Oh, Ngena. Indawo. Ikhona indawo. Emtimbeni omkhulu. Ebukosini. Oh, Ngena nawe. Mame. Awulomkhosi ongaka. Uhlatshelwe wena owabunguka. Hey, usabuya njena. Awusithi ngena wena. Hey, ngena. Hey, lomkhosi ongaka. Uhlatshelwe wena owabunguka. Usubuya nini na. Awusithi ngena. Sithi ngena. One more time. Sithi ngena. Oh, maye okusadela yo. Uzomaye uzokhala. Usivule. Inkosi yawala. Sithi maye. Hey. Hey. Indawo. Maye gokusatela yo. Maye uzokhala. Usivule lenkosi. Inkosi yawala. Sithi maye. Maye. Hey. Oh, indawo. Sithi maye. Oh. Maye. Oh, indawo. Sithi maye. Woo. Maye. Aha. Sithi maye. He maye. Hey. Sithi maye. Ah, winter. Hey. If that's all, if it's unfair, just snap your fingers like that. Hey. Woo. Hey. Woo. Yeah. Hey. Go the way pinyeng ba teka batho bana ba ka gutla hape ba. Ai. Hey, yeah. Hey. Sithi maye. Hey, maye.
Jesus. Oh, hey.